igama lami ngu-Amatula. Sizokwenza ama-compound inequalities. Xazulula uZ. Lana sino-5z ohlanganiswe no-7 omncane kuno-27 noma u-negative 3z omncane noma ulingana no-18. Lena yi-compound inequality. Sinemibandela emibili la. Sinemibandela emibili. Lokhu kuchaza ukuthi uZ angaba yilo noma yilesi isibalo. Manje-ke lana masisombulule zombili lezi zibalo lezi. Sizoqala masiqale ngalesi esingapha isibalo. Siqale ngalesi esingapha esandleni sokunxele isibalo sona. Lana ukuze sikwazi ithi sisibhale kabusha. Sisibhale kabusha lana sifuna ukuqhelisa uZ. Lana indlela elula yokuthi sifuna ukuqhelisa lo-7 kuqala. Sisuse lo-7 kuqala. Sizomfaka ngapha nangapha. Sosusa ngaye ngapha nangapha. Ngapha sizosala no-5z. 7 nalo-7 bazosusana laba bobabili nophawu lwethu. Bese ngapha u-27 susana no-7 uzosinikeza yena u-20. Manje-ke lana-ke sesifuna ukusala nalo z. Ukusala nalo z sizodivide ngo-5 ngapha nangapha. Ngapha uyabona ukuthi sidivide ngenani eli-positive. Lokho kuchaza ukuthi i-inequality sign yethu ngeke ishintshe. Ngapha kuzosusana kanjena. Bese ngapha kuzosinikeza u-4. Lena-ke iyona impendulo yokuqala yesibalo lesi sokuqala ukuthi uZ mncane kuno-4. Manje-ke masiqhubeke senze ngapha esesibili. Masisibhale kanjena. Sizokwazi ukuthola ukuthi uZ uyinani elingakanani ngalena. Lana-ke sifuna ukuthola inani lika-Z. Ukuthola inani lika-Z into esizoyenza lana ukuthi sidivide inhlanga zombili ngo-negative 3 ukuze sizosala no-Z ngapha esandleni sokunxele. Sizodivide ngo-negative 3 ngapha nangapha. Khumbula-ke uma udivide noma uphindaphinda ngenani eli-negative uphawu lwakho noma kanjani luyashintsha. Ngakho-ke nalana luzoshintsha uphawu lwethu. Ngeke lisathi kuncane noma kulingana, kepha lizothi kukhulu noma kulingana. Lokhu kuzosusana sisale no-Z nophawu lwethu olusha. Bese lokhu kokubili kuzosinikeza u-negative 6. Manje-ke lana soyabona ukuthi leya impendulo yangapha nalena impendulo yangapha. Kusho ukuthi lana uZ angaba mncane kuno-4 noma uZ angaba mkhulu noma alingane no-negative 6. Impendulo lezi zombili. Ukubona konke lokhu singakubhala kanjena ukuthi lana uZ angaba mncane kuno-4 noma uZ angaba mkhulu noma alingane no-negative 6. Asithathe-ke le impendulo lezi zombili sizifake emgqeni wethu wezinombolo kanjena. Sizifake emgqeni wezinombolo. Lana singafaka u-0 wethu. Lana 1 2 3 4. Sifake u-4 lana. Negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5, negative 6. Nangokwe u-negative 6 wethu lana wezimpendulo zombili. Lana kuZ. Lana uZ wokuqala wesibalo sokuqala u-4. U-4 asimfaki ngoba kushiwo ukuthi uyalingana. Bese siyadwebela zonke wonke amanani angaphansi kuka-4. Bese-ke lesi sibalo sesibili sithi u-negative 6. Lana u-negative 6 siyamfaka ngoba kuthiwe kulingana. Sibhale ngombala ohlukile uzobona kahle. Sibhale ngombala ohlukile, hayi ogqamile kunalona. Sifake lo ogqamile umbala khona uzobona umehluko. Lana kuthiwa
uz umkhulu noma ulingana no-negative 6. Lokho kuchaza ukuthi u-negative 6 yena siyamfaka, ingakho indilinga yethu ivalekile. Sithathe zonke inombolo ezingaphezu kuka-negative 6. Lana-ke usuyabona ukuthi lana wonke lo mugqa wey'nombolo siwusebenzisile. Ungathatha noma yisiphi noma yiliphi inani lana ulifake laphayana esibalweni, ubone ukuthi lingasebenza yini kuzo zombili ley'balo. Ungathatha u-0 angasebenza kulesibalo sokuqala ngoba u-5 umphindaphinda ngo-0 uzokunikeza u-0, bese u-7 yebo mncane kuno-27, kepha u-4 lona angasebenza esibalweni lesi sangapha kuphela ngoba u-4 uyena ongaba mkhulu ngoba mawuthi u-3 mawuphindaphinda u-3 no-4 uphindaphinda u-3 no-4 uzokunikeza inani elikhulu kuno-15. Manje-ke u-4 usebenza ngale esandleni sokudla kuphela. Iyona impendulo yethu besifuna ekazilena, zona zombili lezi. Ungakhohlwa ukuvakashela uClickMaths ufunde okuningi.